Ngiyabingelela kubona bonke ababukelayo nabalalele, abasemoyeni nabasenyameni. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngobungozi bukatshwala. Obaba bebuphuza-ke utshwala, sibubona ubungozi babo utshwala, bephephulwa umoya mase bephuzile, begaqa ngamadolo, bey'hudula ngezinqa, bezichamele, njalo njalo. Izinto ezehlisa isithunzi kubaba emphakathini ngisho kade umhlonipha kanjani. Utshwala-ke buyingozi, uzokhumbula ngesikhathi kade kusaphethe nobheka icele kwakuthiwa KwaZulu-Natal alufakwa ukuthi ungaphuzi mase ungena emgaqweni noma uyi-pedestrian uhamba ngey'nyawo ungadakwa udakelwe emgaqweni ngoba o-driver bangakushayisa usungena emgaqweni noma u-driver ungaphuzi utshwala mase ungena emgaqweni ngoba loko kungayingozi, ungafikelwa nawe ukuzela kugcine kulimala abantu abaningi ngenxa yakho mase uba necala. Yingakho-ke kade kunama-adverts amaningi naku-television o-Arrive Alive ukuthi faneke sifike siphila la esiya khona, ungajahi ukufika la oya khona, uphuze notshwala wenzela ungayizwa indlela kanti usuyazilimaza wena, indlela kumele uyizwe nje injobe injalo, uma kuwu-6 hours kube u-6 hours ungazikhohlisi. Utshwala-ke uyalivusa ulaka, yingakho uyaye ubone ukuthi ey'ndaweni zokuphuza utshwala ila kujwayele ukulimala khona abantu kakhulu uma kungaliwa impi. Uma kuliwa impi abantu bafa empini kakhulu kodwa uma kungaliwa impi kuyisivili nje, abantu balimala kakhulu ey'ndaweni zotshwala noma le kusuke kuhlangene khona kuyimisebenzi sekuphuziwe bona abantu sebephakamise iy'nombolo, sebeshayana, sebecwasana ngenxa yokuthi khona utshwala phakathi. Utshwala buyingozi-ke nakubazali, utholukuthi umzali une-neglect, uyayikhumbula leya filimu leya noma leya series yaku-T_V iGomora, lo mfana omncane onomama ophuza kakhulu ukuthi uyi-embarrassment kamama emphakathini, ugcine esenza iy'nto ey'ningi ey'rongi uku-satisfy-a i-desire yakhe noma i-hunger yakhe noma i-thirst yakhe yotshwala. Umzali-ke ophuzayo une-homework kancane ukuthi angayi-check-a noma eyi-check-ile anga-respond-a ngolaka, anga-understand-i ingane isimo ephila ngaphansi kwaso. Iy'ngane-ke abantwana bangagcina benenkinga yokuthi babhekane ne-abuse ngenxa yabazali abaphuzayo abangenalo uzwelo ngoba utshwala buye buluqede uzwelo kwabanye abantu. Yebo, kwabanye abantu buyalivusa uzwelo kodwa kwabanye beliqeda uzwelo benza ukuthi babe nesihluku ngisho ebantwaneni. Nasebantwaneni bangathi uma bebona abazali babo bephuza nabo base beqala ukuphuza besabancane ngoba bebona ukuthi ukuphuza shuthi into enhle ngoba khona abazali abathi uma bephuzile bajabule, kushuthi ingane ikhule ibona lokho ukuthi shuthi ukuphuza into enhle yenza abantu abadala bejabule nayo ifuna ukuba mdala isancane iphanga umdaka. Nabefundisi-ke siyazi esontweni ukuthi uJesu uyasho ukuthi waphendula amanzi awenza iwayini emshadweni kwezinye iy'mangaliso zakhe zokuqala. Nasesontweni kuyaphuzwa-ke, abanye abefundisi bangagcina bephuze kuze kweqe kugcine sebelahlekelwa nayisimilo, sebelala nabafazi babantu noma sebeshela abafazi babantu noma sebekhuluma iy'nto ey'hlambalazayo eziyinhlamba, sebekhuluma iy'ndaba zabo noma iy'ndaba zembango bengasakhulumi ngendaba kaNkulunkulu le esiyilandelayo. Nakubafundi-ke basemayunivesithi utshwala buyingozi. Siyakhumbula uProfessor uDe La Rey lapha e-University of Pretoria befuna ukuthi kuvalwe amakilabhu lawa aseduze kwe-University of Pretoria kodwa wagcina engaphumelelanga ngoba ebona ukuthi abafundi bayabukha ngempela, abamhlophe nabamnyama nababe-rugby bahlala bodwa baphuze utshwala babuke i-rugby noma baye emagrawundini bayobuka i-rugby bedakiwe, nabamnyama ngokunjalo bahlala bodwa emakilabhini abo baphuze utshwala kusukela ntambama kuze kuyoshona ilanga. Kugcine-ke manje bafunde kanjani-ke abafundi uma behlezi bephuza utshwala, ngisho bengathiwa baphuza ngoLwesihlanu kuphela, kuthiwa baya-rest-a ngoLwesihlanu ngoMgqibelo bavuke bazenzele ama-sports babe-fit ukuze bakwazi ukuthi bamelane ne-rat race abaya kuyona vese uma bephuma e-university. Sengivala nje.
iNkosi uMisuzulu, iSilo samaZulu, iNdlulamithi, sikhiphe umyalelo ngomkhosi womgano sathi akuvalwe wonke amaklabhu namathaveni. Angazi-ke noma besho KwaZulu-Natal yini kuphela noma besho yonke indawo la ekhona khona amaZulu ngoba naseGoli amaZulu akhona maningi. Ingakho-ke ngikhuluma-ke ngendaba yobungozi batshwala, hlampe ukuthi uMisuzulu hlampe akanabanga, iSilo sethu asinabanga kule ndaba. Mina ngithi anginabe ngayo, ngikhulume ngayo isikhashana esithe ukuba side. Nasengiyile-ke ey'ndaweni ey'ningi, eJozini ngiyile, ise-Hammarsdale ngiyile, nasey'ndaweni nje eziningi ngiyile, ey'bongweni ey'ningi ey'namathaveni namaklabhu ngiyocela ukuthi bavale. ISeMaritzburg le engingakayi khona, ngisazoya khona, nakhona ngibatshele into efanayo. Ngiyabonga.